Good morning, sanibonani, ngiyabingelela igama nguThabusi Ntwenhle, intombazane Natali ehlala eMelika. I'm here for umuntu othi mina Thabusi ngimusha kuleli page. Angazi nanokuthi kufanele ngiqalephi. Ngiyakuzwa ukuthi apply imisebenzi yaphesheya via thabusindwenhle.com on Google noma la kwilink isicofa ilink kwibio yakho. But I don't even have information ukuthi kufanele ngiqalephi. Like angazi nje mangithi ngifuna uqala nje ijeni ukuthi ngiyaphesheya ngenze njani. Let me walk you through from ekuqaleni ukuthi kumele wenze passport, and then after i-passport ngithola kanjani umsebenzi, ngi-apply kanjani, ngithola kanjani i-visa, ngi-applyela kanjani i-visa, amathikithi ngiwathola kanjani, mase ngifikele e-America ngifikela kubani kanjani. Let me walk you through. I-steps sokuqala, hamba uyokwenza i-passport. Uma nje uvuka ekuseni unomcabango ukuthi ufuna ukuhamba uyosebenza phesheya, hamba uyokwenza i-passport e-Home Affairs. Step number 2, i-CV. Right, make sure ukuthi i-CV yakho iya-aligna i-format yakhona nakuleli lizwe leli ofuna uku-applyela kulona. Step number 3, you look for companies and agencies that are hiring abroad. Ufuna izinkampani nama-agencies aqashayo kulamazwe ofuna ukuya kuwona noma ufuna uku-applyela kuwona, that are going to sponsor you with a visa, whether it's J1 visa, 1HB1 or 1HB2 or 1B or B3, whichever visa ofuna ukuhamba ngayo. Right, uzithola phike lezi nkampani uma ungena ku thabusindwenhle.com ku Google noma ungena la kwilink kwibio yami phezulu. Leyo link leyo izobe isikuthatha ifaka straight kwizinkampani nama agencies that are currently hiring la kumazwe ahlukahlukene. Okay, step number 4, apply ke manje. You know, do your application. Mangabe usuyenzile i-application yakho, i-steps zakho says 5 ukuthi steps zakho says 5. When you have applied, makukuthi usu-applyile, then you wait for i-interview. Depending ekuthenini inkampani noma i-agent oyi-applyele kuyona, i-process yakhona ihamba kanjani. Abanye baba nama-interviews uthole ukuthi kuno step 1, step 2, step 3. Mhlawumbe ama-interviews azoba 3, you know. Nakhona lezi igama ehlukahlukene kwenziwa izinto ehlukahlukene. Qale kube khona like la khona uyakhuluma, the next one mhlawumbe kube i-training or kwenziwa i-quiz, whatever the case is, right? Ukuthi you are successful and they send you i-email or they call you or whatever the case is ukuthi siyaqasha. I-step esilandelayo ses-7 ukuthi okay, i-step esilandelayo lapho you apply for your DS-160, which is your visa application form. Ugcwalisa i-visa application form yakho, we call it i-DS-160. Alright, angisazi nanokuthi unamba bablo. I-step esilandelayo, they ask you to choose i-visa interview yakho ukuthi izoba nini. So bayakunikeza ikhala laphayana i-availability abanayo bese uyakhetha. Mangabe usukhethile, then you wait for interview yakho ngoba usuyazi usuku lelo olikhethile. Bese uyahamba ku-interview. Uma ngabe usuhambile waya ku-interview, bafike bakutshela same time ukuthi uyayiphasa. Okay, before uye ku-interview you need to gather all the documents necessary for i-interview yakho. Okusho ukuthi ama-documents akho wonke asupporta uhambo lwakho lelo luyaphesheya. Ukuthi njoba ngihamba nje mina kuyadependa ke ukuthi again uhamba ngapha i-visa futhi ngamuphi umsebenzi, you know. So bayakutshela futhi ukuthi these are the supporting documents esiwafunayo mase uza kwi-visa interview. So you bring those documents with you.